Do you have anything to say in mitigation? Nkosi enkantolo. Ungumuntu njengami. Uyawazi ukuthi livula ingubo lingene Nkosi enkantolo. Mina Nkosi enkantolo namakhosikazi ayisihlanu. Ningane ningabi futhi. Mangase ngiboshwe. Ngibo. Next. Nami Nkosi enkantolo. Inkinga zami zithi ayifane nekakhabazela lo. Kodwa ke ezami theke ukuthi xaxa kancane. Ngokuqala nje mina Nkosi enkantolo ngiyinyanga mina. Ngakho ke idlozi lami ngeke libekezelele ukuthi ungangivalela ngilalela inji. Ngakho ke Nkosi enkantolo ngalawo magama ngicela ukuthi ungikhulule ukuze kwazi kokwelapha labantu abagulayo ngaphandle. Next. Nami futhi my lord. Nicela ukuthi unikhumule. Yeah, unganivaleli please. Because isikoloto sami sefenishara yemuchini. Sizakhula. Anabazasuka basithatha. Futhi enye into, kukhona enye indonda ihlala edwakile sonke isikhathi. Bayibiza ukuthi isibeko. Izathatha amatandana wami. Sophie, please. And you? As far as I'm concerned, mhlekazi wami ongafanelanga kubhubha. Uyakubhujelwa ndim wena. Ngithi namhla wena uza kubhubha. Uyakundibiza mhlekazi, undixelele. Ngifike mhlekazi, ngikubhubhele wena. Silence! Lena monghadi the monghadi mokhumhari ka bua man to man monna ho monna lena ha ke le tjena gambling ena ke yona ke fela ke phela ka yona le mona ga uteng mona ga hona mesebetsi ho hang le hae kwana le hae kwana me o phela ka ona tšhelete ya mochina na la fela ke bele me wa hao wena he please man please ke lo seletsa me please. I hereby sentence you to 3 years in prison. Hey bro really man to ka sa le ba man Suspended for 5 years. Hey, ngiyayipulela lo mbheko wena manje. Ngiyayipulela. Mabhubhani, thatha uThirwale mfondini sihambe. Iqhamuka livumile.